Thank you. Kuthiwa nginibingelele nje kuphela. No. Ngiyanibingelela bandla, siyajabula ukuthi sibonanile. Ngiyajabula ukuthi nibuzile imibuzo yonke nayithola zonke impendulo. Ngimangalile ke mina mangizwa obaba laba nomama kuthiwa benze njani konje? Balalela indaba bese beyixoxa. Okay, yeah. Bebuza indaba ye-flag. Ngithuke kabi. Ukhona umuntu ongazi eSouth Africa ukuthi i-flag of any country belongs to the citizens of that country. Khona bengazi lona. Nani impela nize niyawubuza nje lo mbuzo still serious. Hawu kwahleni bu. Every country has a flag with its color. Every citizen owns that flag. It's not a government. Not a government. Government uthola likhona lapho. Nani impela niyabuza nje. Hawu nangidumaza. Hawu bakwethu. In any way, thank you very much for coming. We thought in our meeting, kufanele sibe nalesikhathi nje ke sithi ukuxoxa. Nanibuze nathi siphendule njalo njalo. Kumnandi ke ukuba nani. Inkinga nje ukuthi sengathi nina ngesinye isikhathi manibuza imibuzo ngiye ngize ngibone hawu ukuthi bahlala la eSouth Africa. Abayiboni ukuthi iyashintsha eSouth Africa. Ayishintshi bakwethu. Nithuleleni nini. Nithuleleni ayishintshi. Awusho yini ngashintshi? Ake ngibuze wena ke manje. Yini ngashintshi? Khuluma. Nange seyifihla. Bandla siyabonga. Okwami ukubonga nje siyabonga ukuthi sibe kanye nani namhlanje. Sophinda sibe kanye nani njalo nje. Nazi kahle ukuthi iSouth Africa iyashintsha. Ungakuboni lokho okwakhe. Uyosala ngapha komfula thina sesingaphesheya. Akunjalo? Yeah. Ngiyajabula ke futhi ukuthi nazi insizwa nentombi abashasha. Abashasha. Ngiyazi ukuthiwa hayi lo xosha abantu njalo nje. Akuzeli uzodlala thina la. Umudlala sidlala thina. Sithatha iSouth Africa. Ingakho nje singeke size elokuzeni econference. Ene imali zabelungu. Ezithi votela lowa ngeke. Masihlangana uzwa kuthiwa sihlangene manje kobe ngiyena lento kade ngisho. Kuyobe kuyithi sihlangene sizothi how are we taking our party forward? Bese silungisa lokho nje. Uma ungezwe emadlebeni soda awugudlukeke wena. Asinandaba. Sikusho futhi lokho futhi nenhlanhla ngoba bangikhuza. Ngabe sengixosha abantu abaningi ngabe. Ngakhuzwa lezi labaholi laba bathi awume kancane solungisa. Siyabonga ama-comrade ukuthi nibe khona. Thank you very much. Nazi ukuthi we are building a party. We are just 1 year, few months. Just 1 year, few months. We are building it. Amanye ezinye izinto kufanele ngabe senzela senzanga ngamabomu. Futhi sasafuna ukubona ukuthi kunjani. Nazi nje ukuthi yithi laba singeke siyaba abanye abantu. Sohlala sinje. Siyajabula.
ninake bafowethu nodadewethu nisho nje ngelinye ilanga ukuthi hawu siyajabula ukuthi umkhonto wesizwe wafika bakwethu engathi wena wesisi wena sisi ungaba nesibongo mhobo wake washelwa ngelinye ilanga thank you very much bakwethu siyabonga. We now take this opportunity to clarify our position regarding the former Secretary General. The leadership of Umkhonto weSizwe has noted several statements and utterances by the former Secretary General, who was removed from the position recently. The leadership of Umkhonto weSizwe had considered these utterances and actions and arrived at a conclusion that the former Secretary General had not only publicly defined himself or themselves outside the ranks and ideological line of the MK party, but also seriously violated the trust placed on them as a member of the party. In this regard, a decision has been taken to summarily terminate the membership of the former Secretary General, and a formal letter of expulsion was transmitted to him on the 15th of July, 2025. Umkhonto weSizwe will not entertain any further exchanges on this particular matter. Lastly, on the MK party's path to power, the Umkhonto weSizwe as a party is a vessel of the final phase of our liberation struggle. We are marching towards power, not just to govern, but to liberate. We are building brick by brick, word by word, village by village, institution by institution. South Africans have increasingly affirmed our stance on the GNU, a Trojan horse of recolonization disguised as unity, funded by white monopoly capital and implemented by a coalition of regressive forces. We say no more. MK stands as the last hope of the African child, the worker, the youth, the traditional healer, the church, and the forgotten majority.